uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba ekuseni ngegama lenkosi ethu uJesu Kristu waseNazaretha. Nami Baba ngicela ukuletha ubufakazi. Ngibingelela nomama umpostoli, ngibingelela nabazalwane bonke egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Nami ngicela ukuletha ubufakazi ngesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ekhaya sinesimo sikadadewethu ongaphilile esinaye ekhaya nje zonke insuku ntambama siyakhuleka uRomatheni, sikhuleke nomkhuleko lo uMay 18. Izolo ebusuku sithe nje sesilele ebusuku ngithi bekuzoshaya ubusushayela u-12 ngiphupha kuqhamuka intombazane. Le ntombazane ngiyayibona iyaqhamuka iyeza ngasembhedeni la silela khona ngoba silela sobathathu nosisi wami yena lokugula bese kuba ngumntanami phakathi nendawo. Ma eza lo sisi lo ngiyambona ithi into mbuke, ngimbuke ma ngimbona ngiyambona ukuthi naye uzolala uzogibela khona la embhedeni. Uthe ma esephenduka nje ethi uzogibela yathi into uJesu Kristu uyinkosi. Ngasho ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Bengesiyena umuntu. Kuthe mase kuzogibela sekuzothi kuzogibela embhedeni ilapho engibone khona ukuthi lento ayisiyena umuntu, umoya, ngoba uthe like umuntu uphakamisa umlenze ilapho engibone khona ukuthi akusiyena umuntu, kwangathi uyanyuka kanye wonke. Ilapho-ke ngimemeze khona kathathu ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Yamemeza lento yakhala yaginqika phansi, ngase ngiyaphaphama ngathi mina ngavuka ngathatha wona umkhuleko lo wamaphupho ngakhuleka, bavuka nabo sonke sakhuleka. Ngasho ngathi eyi ngiphupha kabi lana, ngiphupha iphupho engingalazi futhi engingaliqondi. Ngabatshela nabo ngathi eyi lesi sivumo esithi uJesu Kristu inkosi siyasebenza, ngoba lo moya lo ebengathi nje ubuzogibela lapha kombhede ubuzongena kubani kulaba ababili, ngoba uyena usisi wami logulayo nomfana wami omncane esilala nawe ulala phakathi nendawo. Kodwa lo moya ungidlulile mina, ubuza kulaba bebengapha kwami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyasibonga kakhulu lesi sivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Engathi nje ngempela singabambelela sihlale ezweni. Siyabonga Baba ney'mfundiso sipha zona usuku nosuku, siyafunda kakhulu, siyasizakala. uJesu Kristu uyinkosi Baba, siyabonga kakhulu. Amen. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyaxolisa ukudilitha imani ibe yinde i-VN. Ngiyabonga Baba kakhulu ukungena ikhaya lezwi nokuthola inkonzo yokuvuma izono ayidingi kutolikwa. uNkulunkulu uyasikhulumela, ama-confirmation uyazenzela. Nami Baba mangibhala uNkulunkulu bezenzela ama-confirmation, ngibona ukuthi hhayi akusiyona ingqondo kaBamtsibanda, uNkulunkulu lona. Ngoba uNkulunkulu kuphela okwazi ukukhumbula, akukhumbuze izinto owazenza usemncane nezinto esazenza ebusheni. Thothi mina sengiyikhohliwe kodwa uNkulunkulu akayikhohliwe, uBamtsibanda ubezozazi ngani. Siyabonga Baba. Nami ngelinye ilanga ngibhala ukuthi ngangingazwananga nomunye umntwana uStepson. Mase ngibhalile kwaba nomuntu ongithathayo ephuphweni, ngathi mangithi ngiyabheka kwangazuthi sekufakwe ifensi phakathi kwami naye. Makufakwe le fensi noma kuwukuthi angathi uyathuka noma ungijikijela ngamatshe ney'ngane ey'ncane, ngiyacabanga ukuthi iy'ngane lezo muntu owayesuke epreventa zizama ukungijikijela, wangithatha wathi asihambe wangisusa lapho. Wangithatha ngelinye ilanga futhi ngibhalile, wangikhipha kwelinye igumbi. Kulelo gumbi kwakunabantu abashile, sengimangele benza umuntu wenza into ayeyenza emhlabeni. Ngithi mina hawu, noma umuntu eseshe kangaka usaqhubeka. Wathi le ngangihamba nayo izinto umuntu akade yenza emhlabeni usaqhubeka nayo. So ube nakho nje ukuthi mangibhalile kuba ngathi impela ngikhona impela, noma isesihogweni noma amakamera athile, kodwa angikhiphe kulezo zindlu ahambe nami.
Ngasho ukuthi hhayi ngeke ngempela uNkulunkulu kuningi baba, ngisho ukubhanqa abantu besilisa noma babengagcine bengazanga, kodwa spiritually kusuke kusayimpi. Ngathi uma ngibhala isono sobufebe sokubhanqa abantu besilisa, kwangazuthi sekukhona ofikayo ozokhuza angathi baphathileni iy'bhamu, ngoba shuthi bengibaqhathile kwela komoya bekusanjalo. Kuningi baba engingakukhuluma engingakusho uNkulunkulu engithatha ngalesi khathi ngibhala, ngibe nombono angikhombisa ukuthi bekwenzeka kanje, kwenzeke kanje. Ngambonga uNkulunkulu, ngabona ukuthi yabo indaba yasekhaya lezwi akuyona into okufanele ulokhu uyikhuluma nanoma ubani, ngoba umuntu ngempela ngaze akudukise, akuphuce oku-right, akunike oku-wrong. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela uba umphostoli, ngibingelela uma nabazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngicela ukuletha ubufakazi ba-last week Thursday bengihambile ngokomsebenzi, ngithi ngocinga umsebenzi bebengithembise wona eNorth West. Njalo-ke uma ngihamba ngiyathandaza nje emotweni ngisho kathathu uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngisithathe ngihambe kanjalo. Sengibuya futhi ngasho, ngahamba ngabuya. Ngithe nje off ramp-a ngizongena eJozi ngaringa i-call, ngathi ngisabuka ukuthi ubani oringa ofonayo, imoto yaphuma emgaqeni yangena esweni, ngoba ngangijika indawo eyikhona kanti futhi ngifakile namafutha ngapha kwaringa ifoni. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi angilimalanga, nemoto futhi ayilimalanga kakhulu, ngoba ngathi ngibona ukuthi hayi bo, imoto iphumile emgaqeni, ngabiza igama likaJesu, ngabona uNkulunkulu eba nami, ngabona uNkulunkulu engivikela, ngoba uke-North West 4 hours ukuya, 4 hours ukubuya. So ngangiqala ukudrayiva i-long distance, kodwa nje ngaphazanyiswa ifoni. Ngiyabona uSathane wayezama impela ukungi-attack-a kodwa wahluleka. Siyabonga kakhulu igama likaJesu Kristu inkosi, siyabonga kakhulu imikhuleko kaBaba hlezi esikhulekela esithwala ngayo. Siyabonga nje ukuthembela enkosini kukho konke esikwenzayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngekhaya lezwi nangentabeni. Sibonga ukuvikeleka. Ngivele ngicabanga umkhuleko engawuthola kade ngimukela entabeni, engikholwayo ukuthi kukho konke okwenzakalayo ngivikelekile, angisabi lutho. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kwafika nabantu bamisa iy'moto okungebona iy'gebengu, bangisiza, kwakulimele ithayi rim, bangikhiphela ithayi, bangifakela elisha, bayazama ukuyikhipha lapha esikhothini bayibuyisela emgaqeni. Ngahamba ngesipehwili ngaze ngafika endlini. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi angilimalanga, angisho nemoto futhi nje isonto kuphelela affecteka. Ngiyabonga kakhulu, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba ekhaya kwaNsibande, ngiyabingelela ibandla entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela ekhaya lezwi egameni lenkosi uJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukubonga uNkulunkulu ukuthi nami ungisindisile ngoMgqibelo. Ngingomunye nami owayegula kwasanje ngoMgqibelo ngikhathele, kunzima ukuthi ngivuke, ngikhathele kakhulu, kodwa futhi ngaqala Friday ukuzizwa ukuthi hayi angikho right kahle hle. ngoMgqibelo kwanzima ukuthi angivuke ekuseni, ngalala mangithi ngiyavuka ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngizovuka sengi-right, hhayi ngavuka kusefana. Ngavuka nje ngathatha i-breakfast, ngadla i-breakfast ngabuye ngabuyela ezingubeni. Angisola nje ukuthi mhlawumbe khona nomkhuhlane ongiqalayo okanye ukugula okungiqalayo. Hhayi ngalala kwaze ukuthi ntambama kwangena ngazolalela inkonzo. Ngalalela ngisezingubeni kanjalo, kwathi makuphela inkonzo wakhuleka nami ngaguqa ngisezingubeni nginjalo.
kunzima nokuthi angivuke ngehle ngiguqe kahle, ngaguqa ngisezingubeni, kodwa nganokukholwa ukuthi ngizosinda. Ngempela-ke uNkulunkulu wangisindisa, ngoba emveni kwalokho ngaba right. Kwasanje sengi-right Sunday, ngavuka ngi-right, ngi-fresh, sengasekho lokakhathala, ngesenalutho, namanje ngi-right. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Khona okuningi-ke ubufakazi, kodwa ngicela ukudlulisa lobo okwangoku egameni lenkosi uJesu. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba, ngiyabingelela kuma ekhaya lezwi, entabeni kaJehova, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngicela ukuthula ubufakazi ngenkonzo ebenomkhuleko yaSaturday, May 23. Bengine-pain ela enyongeni, bengingasakwazi ukulala ngohlangothi lolu laka-right, bese ngingasakwazi ukulala ngalo. Bengithi noma ngilele ngalo kube buhlungu, kube buhlungu, kube buhlungu ngendlela embi kakhulu. Ngalalela lo mkhuleko, noma ngingawulalelanga ngawo Saturday, ngiwulalele nje ey'nsukwini seyudlulile uSaturday. Inkonzo ngiyilalelile, seyidlulile. Ngithe ngisayilalela nje, futhi bengigoqile ngiyilalela. Kuthe mase kufika kule ndawo ubaba ekhuleka, kwavele nje kwangathi kukhona into esuswayo exebukayo, bese kuhlala kune-pain. Kwangathi kukhona into esuswayo nje exebukayo kule ndawo le ene-pain. Ngezwa umzimba wami, ngezwa kukwehla amandla kaMoya oNgcwele. Ubuhlungu ebengibuzwa kwaxebuka leyo nto. Ngazizwa ngikhululekile, ngazizwa ngikhululekile. Noma ngiyayaluza egcekeni nje, ngiyayaluza, angisayizwa le pain. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Le pain yeminyaka ivele kube ngathi igade makufika ubusika, makufika ubusika nje iyangiphatha le pain, iyangiphatha le pain. Kube buhlungu, kuxebukile baba, kuxebukile. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngawulalela umkhuleko wangomgqibelo ntambama. Ekuseni kwasa ngangivukela imilenze, inyawo zindikindiki zingazwakali, kodwa ngalalela wona ekuseni. Kwasake sengiyaphila, nokuvuvukala kwaphela, ngi-right manje. Ngiyaxolisa kakhulu ngokudilitha bengathintanga kahle la efonini. uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithanda ukubingelela ikhaya labaMsibande, ngibingelela bapostoli nomama. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyamdumisa kakhulu nje uNkulunkulu ngokungena ekhaya lezi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Benginenkinga nje la, benginesigaxa la emabeleni, kiwo womabili, kuyigaxa nje ezwakalayo nje engathi sekuthanda ukuhlangana, sengicinana, ngingakhoni nokudla izinto ezibabayo nje ezinopelepele. Ngiyamdumisa nje kakhulu uNkulunkulu ngokulalela abaseRoma 10 verse 9 usikhulekela nomkhuleko kaMay 18. Bengazi ukuthi wona loyo bengijwayele ukukhuleka ngawo, benginawo ku-YouTube.
lokhu ngokukhuleka ngiyamdumisa nje kakhulu uNkulunkulu Baba, ngawe sengibona sengiyadla, akukho nje ubuhlungu engisabuzwa, ngisho idrink bengingasayiphuzi kodwa manje sengiyayiphuza. Ngiyamdumisa kakhulu nje uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiphinde ngimdumise ngaba baseRoma 10 verse 9, umntakabhuti wami ubese esibhedlela elokhu ehamba iy'bhedlela kungabonakali ukuthi uphethwe yini. Kwatholakala-ke uthe seseGrace kwatholakala ukuthi unesifo inhliziyo yakhe inembobo, kusho ukuthi kunembobo la enhliziyweni. Base bemdlulisela eThekwini-ke esibhedlela lesi saseThekwini, waya khona wayohlinzwa. Makoti ngendlela akasho ngayo ukuthi iy'ngane bey'shona. Ngiyambonga kakhulu nje uNkulunkulu kwabaseRoma 10 ngoba ngamsendela wona ukuthi ehlezi ekhuleka wona njalo, eyeke ukukhala ehlezi ekhuleka wona njalo, nami ngikhuleka wona njalo waseRoma 10 njalo ngimkhulekela umntwana. Sambona uNkulunkulu esenzela isimangaliso nje, wabuya umntwana ese-right nje, eseli-treatment nakhona use-right nje, useyaphila. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngawe Baba, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi Babe. Ngiyabingelela Baba Esibanze, Apostoli, ngibingelele namake nemndeni, ngibingelele ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngisithi Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Babe, nabufakazi mayelana nenkonzo yangaMgcibelo. Bengisemkhosini wa7 days, ngingenele inhloko leseyina 2 months ingiphethe, ingishaya esikhaleni ngemuva nala esikhaleni lesingilatulu. Ngingenele nemizindlo yami, ngithi Nkosi, imizindlo yami ayibe ngilemukelekako kuwe Jehova, dwala lami nemkhululi wami. Wathi na uthandaza Babe kule nkonzo, so uthandazela nalabo labagulako, tinhlobonhlobo tekugula utibala. Nami ngaba ngiloba nako ukuthi Nkosi, ngicela kuphiliswa kunawo lo mkhuleko lokhulekwa inceku yakho. Wanela kubucece Babe, ngayiva inhloko yaphela, yathula, beyila ngemuva nje esikhaleni lesingemuva ngaleso sikhathi, yathula yathi thu. Toti namhlaselo ithulile, iphelile. Ngimniketa liduma uNkulunkulu kulokhu langisite kuko ngawe Baba Esibanze. Shengathi kungaba bede isikhali lesibekele wena nemndeni wakho lesitawuphumelela. Sincobe ngemsa wayo inkosi. Ngiyamethemba uNkulunkulu ahlele esihlalweni sakhe sebukhosi, kuthi kulolu gcobo lakupha lona utawuqhubeka njalo eme nawe, njengoba ema naye naJoshua. Wathi wena cina ume sibinzi, mina nginawe. Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithanda ukubingelela ikhaya labaMsibande, ngibingelela bampostoli nomama, ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyamdumisa kakhulu nje uNkulunkulu ngokungena ekhaya lezi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba. Benginenkinga nje la, benginesigaxa la emabeleni, kiwo womabili kuyigaxa nje ezakalayo nje, engathi sekuthanda ukuhlangana sengicinana, ngingakhoni nokudla izinto ezibabayo nje ezinopelepele. Ngiyamdumisa nje kakhulu uNkulunkulu ngokulalela abaseRoma 10 verse 9 usikhulekela nomkhuleko kaMay 18. Bengingazi ukuthi wona loyo bengijwayele ukukhuleka ngawo, benginawo ku-YouTube. Lokhu ngokukhuleka ngiyamdumisa nje kakhulu uNkulunkulu Baba, ngawe sengibona sengiyadla, akukho nje ubuhlungu engisabuzwa, ngisho idrink bengingasayiphuzi kodwa manje sengiyayiphuza. Ngiyamdumisa kakhulu nje uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiphinde ngimdumise ngaba baseRoma 10 verse 9, umntakabhuti wami ubese esibhedlela elokhu ehamba iy'bhedlela kungabonakali ukuthi uphethwe yini. Kwatholakala-ke
uthe seseGrace kwatholakala ukuthi unesifo inhliziyo yakhe inembobo, kusho ukuthi kunembobo la enhlizweni. Base bemdlulisela eThekwini-ke esibhedlela lesi saseThekwini, waya khona wayohlinzwa. Makoti ngendlela akasho ngayo ukuthi ingane beyishona. Ngiyambonga kakhulu nje uNkulunkulu kwabase-Roma 10 ngoba ngamsendela wona ukuthi ehlezi ekhuleka wona njalo, eyeke ukukhala ehlezi ekhuleka wona njalo, nami ngikhuleka wona njalo wase-Roma 10 njalo ngimkhulekela umntwana. Sambona uNkulunkulu esenzela isimangaliso nje, wabuya umntwana ese-right nje, eseli-treatment nakhona use-right nje, useyaphila. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi ngawe baba, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba nomama umpostoli uNsibande. Ngibingelele ngaphakathi entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngibingelele nasekhaya lezwi. Ngiza nami ngiza nobufakazi namhlanje ekuseni uma ngilalele ama-VN abethulwa ubufakazi ngaphakathi ekhaya lezwi. Nami ngiza nobami ubufakazi baba. Ngiyamtusa kakhulu uNkulunkulu empilweni yami. Nami benginalo mkhuhlane okhona, lo mkhuhlane o-strong kakhulu. uNkulunkulu uye wangenzela umusa. Ngisuke emsebenzini kukubi kakhulu, kubuhlungu nomzimba wonke, kuqaqamba. Ngaze ngadlula efamasi ngathenga umuthi womkhuhlane abathi u-strong, ngeza nawo ekhaya. Ngiye ngathi mangifika ekhaya ngaphuza i-teaspoon, bekwangezwela. Ngaphinda futhi emini ngathi ngiyayiphuza baba, kwangezwela. Ngezwa nje ukuthi kubuhlungu nje kakhulu. Bengizitshela ukuthi ngizoke ngithi ngilale ngendlela ebengicubeke ngayo baba, ngikwazanga nokuthi ngilalele inkonzo yangoMgqibelo. Uma ngifika ngendlela obengibuthaka ngayo ngalala. Ebusuku ngagula kakhulu baba, bekubuhlungu konke, ngavumi noma ngiphefumule. Nasemqaleni nje kunento nje ngathi ihayekile nje, ngathi komile kakhulu. Ngalala nje kungalaleki baba. Ngiphenduka mangiphaphama ngakhumbula ukuthi angilalelanga inkonzo izolo. Ngakhuleka umkhuleko lo uMay 18. Mangiqeda ukukhuleka ngase ngingena enkonzweni, ngathola ukuthi ubaba kuleyo nkonzo uye wakhulekela izifo zonke. Ngalalela lo mkhuleko, ngaphinde ngezwa ubungcono bunywana baba, kodwa kwangaphela. Ngaphinda futhi emini ngoba ngizwile ubaba ukuthi uthe uphinde futhi ulalele. Ngiphole ngaleso sikhathi kwalowo muthi usagcwele, angibange ngisawusebenzisa ukukhiphe ngisho egameleni lami, ngoba ngibona ukuthi sengiphilisiwe baba. Ngizobonga ngithi nama ngiqhamuke. Buningi baba ufakazi obukhona. Bengisaba ukuthi ngingene ngenxa yokuthi ngathi nje ngisanda kungena mina la ekhaya lezwi, ngathinta kwangena emoji, ngakhishwa isikhathi eside ngingakwazi, bengibuhlungu. Manje benginaloko kusaba uSathane bese ngicindezele ngaloko ukuthi ngingakwazi ngisho ukungena efakazini, ngisaba ukuthi mhlawumbe ngophinde ngithindele emoji. Kepha ngiyamtusa kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu uyinkosi, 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 uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli nomama nabazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukubonga kakhulu, ukudlulisa ukubonga ngomkhuleko owasenzela wona enkonzweni yangoMgqibelo. Ngawulalela ebusuku sengizobuye ngilale. Ngawulalela wathi ususikhulekela, usukhuleka ngaguqa. Kanti uzokhulekela nabagulayo. Nginephini eyisimanga emgogodleni. Ngesikhathi usukhuleka abagulayo, ngazama nokulula isandla ukuthinta lapho ipheni yayingiphethe khona, la okunobuhlungu khona. Ngethemba lokuthi njengoba ukhuleka nje baba, nami ngizophiliswa, nami le pheni izophela. Ngalala-ke ngalobo busuku. Ngakusasa ngavuka ipheni ihambile, ingekho. Ayibanga khona ngalobo busuku uzobe namhlanje. Ayikho le pheni ebibuhlungu ebingiphethe emgogodleni.
Sidlulisa ukubonga okukhulu Baba. Siyambonga uNkulunkulu osebenzayo ngawe, osenzela izinto ezinhle ngawe Baba uNsibande. Sathi uNkulunkulu angakugcina nomndeni wakho. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela uNsibande noMamNsibande nomndeni wonke. Ngiphinde ngibingelela ikhaya lezi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Cela ukuthula ubufakazi Baba. Ngike ngaba nenkinga yomuhlwa la endlini. Wabadla osofa kangangokuba owodwa usofa omncane ngaze ngawukhipha usuhlephukile. Kodwa ngelinye ilanga kwafika nje ukuthi ake ngisho isivumo ngathi uJesu Kristu uyinkosi kulabo sofa, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi akaphindanga waba khona umuhlwa odla osofa, amaplangwe osofa la ekhaya. Ngesonto kade nginepheni ebuhlungu kodwa kade yangiqala. Mangithi ngiyaphaphama ebusuku ukuthi ngiyabheka la ngaphansi kwebele lakwa left, ngithola kujulukile kumanzi kuze kunamaqhubu amakhulu, kubuhlungu. Ngakhuleka umkhuleko wokunqoba. Ngayibeka khona nje ifoni ngawukhuleka umkhuleko. Ngalala. Ngavuka ekuseni Baba kungasekho lutho, kungasebuhlungu kuze kube manje. Sivumo isithi uJesu Kristu inkosi siyasebenza kakhulu. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama, ngibingelela ekhaya lezi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela egameni kusethu uJesu. Baba, ngifisa ukudlulisa ubufakazi ukuthi bengiyifa iqolo kabi. Iqolo lingiphethe lokhu. Ngiye ngilale ngingakwazi ukusheshe ngivuke ekuseni ngenxa yeqolo. Ngize ngicabanga mhlawumbe ukuthi nginamathambo, mhlawumbe angiphethe iqolo, mhlawumbe sengiqalwa amathambo. Ayi ngizwe ukuthi hayi ngeke kunzima makuvuka. Ngisho emini ngizwe linkenketha. Kuthe ngoLwesihlanu kuloya mkhuleko obukhulekwa. Wathi mawuqeda waphinda ngawuqala phansi, ngawuthatha ifoni ngayibeka eqolo. Kusukela ngilokhu ngibeke lo mkhuleko. Kuyasiza isandla sikaNkulunkulu siwenza umsebenzi. Ngingcono impela futhi ngiyaphila manje. Ngiyaphila. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaloya mkhuleko. uNkulunkulu wasenzela umusa. Siyabonga Baba kakhulu. Inkosi isigcinele wena Baba nomndeni wonke. Iyazazi inkosi izidingo zakho Baba, ikufezele konke ukufisa ngenhliziyo yakho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe. Siyambonga uNkulunkulu, siyakhuleka ukuthi inkosi isize uqhubeke umsebenzi kaNkulunkulu ungami indawo. Nabawufenyisayo siyabakhulela uNkulunkulu abavula amehlo babone ukuthi bashiye ukuphila okuphakade. Bashiye ukuphila okuyikona kona okufunwa uNkulunkulu phezu kwempilo zethu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Bengisacela ukudlulisa nawo umyalezo noma umbono engabanawo emva kokuthi kuthunyelwe ikhalenda ekhaya lethu. uJesu Kristu inkosi. Emva kokuthi kuthunyelwe ikhalenda ekhaya lezwi, ngaba nomkhuleko ngicela enkosini ukuya enkonzweni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. uJesu Kristu inkosi. Emva kwey'nsuku embili noma kusuku olulodwa ngisakhumbuli kahle, inkosi uJesu yangiphendula ngombono ngingena entabeni yendlu kaJehova. Ngingena ngomnyango lo owawuvaliwe ngephasika. Ngingena abazalwane babodwana basukuma kungathi umshado. Abazalwane basukuma bajabula bathi haleluya uJesu Kristu inkosi, haleluya uJesu Kristu inkosi. Ngangena the mase ngiphakathi nendawo ngimile, ngibona uMamNsibande egqoke ingubo emhlophe ehleli ngala kwakuhleli khona u-Apostle Nsibande ngephasika. u-Apostle Nsibande ehleli ngala kwakuhleli khona abadumisi. uJesu Kristu inkosi. Mengingena engibuka uMamNsibande ethi hey, njengoba sijabule kangaka sikwamukela kube ukuthi esazi lakho lokuvuma izono uliphethe. Ngabheka phansi ngayiphathaza ngelicinga
ngathi we ngoba ngishilo nje sekumele ngibuyele emuva ngiyolilanda. Engazi ukuthi uma ngicabanga kanjalo u-Apostle Nsibande uyangibuka, uyayizwa imicabango yami, uthini. Hhayi phela-ke uma kuwukuthi awuliphethe isazi lakho lokuvuma izono, uma kuwukuthi uyivumile izono, wayivuma kahle, wayishiya, igama lakho kumele libhale kule ncwadi. Ungazi ukuthi le ncwadi noma leli isazi likhulu, linamapheji amaningi, ligcwele amagama abantu. Ulipheqe, u-Apostle Nsibande lipheqe licinge, ecinge igama lami kulo, eze elithole ngasekugcineni. Ngazi ukuthi la akuthola ngakhona sekusele amapheji ambalwa, leli esazi noma le ncwadi iphele, ephelelwa amapheji. Leli ncwadi igcwele amagama abantu asebeyivumile izono bazishiya. uJesu Kristu inkosi. Uma ulithola-ke igama lami, abazalwane bevedane besukume futhi bejabule bethi uJesu Kristu inkosi. Haleluya, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngisamile kanjalo ngijabule, kuqhamuka usisi engibambe, engidonse kahle, engikhombisa indawo yokuhlala. Ngithi nje ngiyahlala phansi kube ukuphaphama kwami. uJesu Kristu inkosi. Ngagcina-ke sengifinyelele ekhaya entabeni yendlu kaJehova, enkonzweni yangephasika. Uma ngifika abazalwane bangamukela ngendlela okwenzeka ngayo embonini. uJesu Kristu inkosi. Nosisi owangidonsa wangihlalisa esitulweni, wangikhombisa isitulo ekumele ngihlale kuso. Ngambona ekhombisa abantu indawo, ngangingazi ukuthi kunabantu abango-Asha abasizayo. uJesu Kristu inkosi. Ngaphatheka kahle enkonzweni yangephasika, ngimusha ngifikile. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ukuthola ithuba lokudlulisa lo mbono noma lobufakazi ngokuvume izono ekusazini. uJesu Kristu inkosi. Phinde ngixolise futhi ukuthumela namhlanje. Bengikade ngihlaselekile ngoLwesine, sekumele ngithumele lo mbono. Ngavedane ngagwazwa yithambo nje imphinjo, kade ngidla amanqondo. Langigwaza langena ngaphakathi, ngizwa ukuthi kubuhlungu, kepha ngalokhu ngimthembile uJesu Kristu. Wavuka nobufakazi obudala engangakulalela usisi, umama uthi yena uma ekhulelwe ulinde iy'ngelosi zize zizomtetisa akaye esibhedlela. Ngaba nethemba lokuthi Nkosi Jesu uzongisiza ngaleli thambo ebekade lingigwazile, noma ngase sengiphelelwe yithemba ngithi hawu kusho ukuthi ngizodlula emhlabeni. Lokhu ngithi uJesu Kristu inkosi. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ithambo laphuma, njengoba sengikwazi namhlanje ukuthumela umyalezo. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba uMphostoli Ntsibande, Mama uMphostoli Ntsibande, ikhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngicela ukudlulisa ukubonga. Ngiyabonga kakhulu ukuthi isicelo sami samukelwe sokuthi ngeluswe entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Kuyangithobisa kakhulu. Inhliziyo yami nje ijabule. Bengingazi ukuthi loze lifike lolu suku, indlela obekwenzeka ngayo kusukela ngosuku engabika ngalo inkinga yami. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ohambe nami kwaze kwabi la, ngoba izimpi bezivuka endleleni, bekungelula. Ngisemkhosini, ngingekho emkhosini, izimpi bezivuka. Kodwa wathembeka uNkulunkulu, wangibamba ngesakhe isandla waze wangifaka entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Inhliziyo yami nje iyajabula. Ngiyajabula nje, ngiyajabula. Kuthi angiginqike phansi, kuthi angimemeze kakhulu, kuthi angihlabelele, kuthi angigiye. Inhliziyo yami nje inamile kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu othembekayo,
izikhathi zonke, oligcinayo nezwi lakhe. Mayethi uhamba nomuntu, uhamba nomuntu. Akawucima umlilo kodwa udlula nawe emlilweni. Nasemanzini amaningi akuphumisele ngaphesheya. Bekungelula baba. Bengize ngifise nami ukuthi ngifane nabanye abazalwane abathi bayaphupha. Baphupha kuthiwa nawo umgwaqo akenyuka entabeni. Mina eyami indlela ibinzima. Kodwa uNkulunkulu waba nami. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Zincane iy'bongo zami zokubonga kunalokhu uNkulunkulu angenzele kona, ukuthi angingenise ngesikhathi sokugcina, ey'nsukwini zokugcina. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.